Iphinde futhi ngibuye sikhulume ngolinye udaba la. Ngihlale ngikuveza ukuthi kubucayi kangakanani ukulana umfazi womuntu noma umbandakanya nomakoti womuntu ochelwe ngenyongo. Kuyicala, kuyingozi. Futhi nje amathathele into enjani ezimbili engikhuluma ngazo. Uma ngabe ulana unkosikazi womuntu kunjani? Kuyicala futhi kuyingozi. Nansi-ke indaba. Uma selenzekile lo cala wambandakanya nomakoti womuntu waze wathola umnomzana wakhona, okufuneka nje uqale ukushayela ihlombe noma ufuneka ukwazi unenhlahla uma engathathanga isinyathelo sokuthi akubulale. Unenhlahla uma sethwele umnikazi noma umkhwenyana noma umyeni kamakoti ochelwe ngenyongo ocacile ukuthi la nomkakhe asikho isinto okuzothiwa hayi manje Nkosi yambona umalume la wenza amanyala wambandakanya nonkosikazi womuntu, so ke manje abakhona badimanda inkomo ezo8 noma ezonasicela usitshela ngekwesintu ukuthi uma ngabe kwenzeke lo cala lelo kulindeleke yiphi inhlawulo. Isinqumo sakho umnomzana, asikho isinto esilapho. Lo muntu obunamanga uma ngabe ukuthi umuntu uthanda ukukhipha izinkomo ezimbili akuhlawulisa, ilungelo lakhe leyo. Uma ufuna ukukhipha eziyishumi, ilungelo lakhe leyo. Umethi ufuna 15, ilungelo lakhe. Vele kufuneka kugwebe, ngoba ngifuna ukukuveza namhlanje ukuthi kulala nonkosikazi womuntu ochelwe ngenyongo umfana usuyibangela ibhadi. Okwesibili, kungenzeka wena lonto ingakuthinti kwamanje ulala ungabi isibotho emva kolala nonkosikazi womuntu, ungabe into zakho ziqhubeke zihambele kahle, bese uyadlula kwelamathongo ufike uhluphe inguna phakathi. Izingane zakho zibe ziyabhuyaphu, zibe into ongayazi, botho koyiphela kuze kusho kuthiwa Nkosi yami lo wababa ungabona ingane uzela insizwa kodwa manje asiboni lutho into ayizele lapha, kuyizeleze ngoba ayikho ingane ecacile lapha. Kanti izingane ayizenzi, zishawa isazelo, zishawa inkinga zikayise. Wala nonkosikazi womuntu adinwa amathonga athi sizoke sibone ngoba izulwane sakhe siyosenza ibotho. Usuku unenhlahla mangabe kube ukuthi ubanjiwe kwakhishwa inhlawulo. Ayona ngenhlahla ukuthi ulana nonkosikazi womuntu kufanele abantu bebengafuni ukuzwa. Usuku unenhlahla mangabe ukuthi umkhwenyana wakhe uthe ufuna ukuthi ukhiphe inani lenkomo noma bathi uyiliphi, asikho isinto esilekelela lapho, ilungelo lakhe. Ingakho phela kuze kuthiwa uma ngabe lo wamakoti usuthi uyamlobola wayecace ngesintu, umlobola emzini wakhe. Yize ngingaze ngalibona udwendwe kaZulu oluphumayo impela galakeqe kuthiwa lo muntu olotshelwe emzini wakhe, so ubuhlile inkomo zale yandoda kwakhishwa ingane khona ngehubo yakulo muzwa. Akaze ngubone kodwa uma usufuna ukumthatha umlobola kuphi? Emzini wakhe, ngoba usuke sengakubo kwalena kuze ubuyise inkomo zale yandoda ngoba usuke ngasabhilongi kubo. Kodwa still lonto isuke ikubopha ngoba ayikwazi ingane kuphuma ngehubo lasemzini wayo. Yayizwa manje la ikhona ilapho ke la ikhona kanza kwethu. Saphinda futhi ngiyasho, asikho isinto esizoshiwo ukuthiwa hayi umulala nonkosikazi womuntu kodwa akuvumelekile vele kwaZulu ulala nonkosikazi womuntu. So asikho isinto esilapho. Ngenzela unqamla lamakholo ngihlala ukuxhumana nawo mihla namalanga ukuthi ngifoneleke kuthiwa umuntu ufuna ukwazi umndeni ukuthi ingane la ekhaya ithola athi la nomfazi womuntu, ingane la ekhaya ithola umuntu meseganile myeke noma meselotshelwa myeke, ngoba uma ngabe esekhishelwa inkomo inkomo obayiphefumula kubo nje sibayeni sami ziyakumangalela wena mangabulala naye. Nkosi yami, ziyakumangalela. Awonje umulala naye, yazi ukuthi ziyakumangalela lezo inkomo. Ngakho ke akusivumeli kwaZulu ukuthi la nonkosikazi womuntu ochelwe ngenyongo. Kuyicala vele elibomvu futhi. Akekho umuntu ozothi ke hayi Nkosi yami sicela ukwazi basiqola kulowa muzi bathi bafuna inkomo ezishumi. Ilungelo lakhe, unenhlahla ngoba akakubulalanga vele, ngoba ukumphula inhliziyo angazi kangaki
ukumbandakanya nonkosikazi wakhe ngoba uyadula unkosikazi. Phela unkosikazi akayona vele ngeke ulana namhlanje ukuthi kusasa usuzogana. Akudlalwa lapha. Kusukela eqomeni kwentombi imisiduku kuhambe kuphuma amasulukesi, kuhambe kuphuma imbondo, lokhu police inswazi. Kwenziwe yonke into ngasuyicabangi kuyabiza ukuba nonkosikazi ayonto anombani. Ingakho kwaZulu namhlanje kusenzima ngawo ukuganana. Ngiyeza kule inkomo hayi chawe akutshela indaba yenani le inkomo kwaZulu. Manje siyaqola indaba ye11. Nkosikazi womuntu akulalwa naye. Kuyicala nenkomo mase nosekhishelwe inkomo ziyakumangalela ngoba unina wakhe wabuphi ifoci yamhla iphuma waphinda futhi kwashiswa impepho zachelwa ngensipho inkomo ziphuma ziyakuphi zikwashiwa kwathiwa ziyokwakha umhlobo kaMngomezulu, ziyokwakha umhlobo kwaSibisi, ziyokwakha umhlobo kaNtuli, ziyokwakha umhlobo kaZulu, ziyokwakha umhlobo kaShana noma uthi ikuphi. Akumbandakanywa nonkosikazi womuntu. Ayikho into yisintu elindelele ukuthi kumele uhlawuliswe yona. Ilungelo lakhe lo baba ukuthi kufunakala kuhlaba into engakanani ekuhlawulisela ukuthi wena ulale nonkosikazi wakhe. And unenhlahla uma ungafanga. And lo lesengabuye ibamba izingane besiyaphu yapho. Uthi kufunakala inkomo ziyoxolisa izingane kuphi? Lapho wenza khona akwenzeki la cala ingabuyi. Akwenzeki. Khohla. Ngingabanjwe emhlabeni libanjwe kwelamathongo. Lishaya ingane. Yayizwa manje. Ngani zakwethu asimhloniphe inkosi zomuntu akalokothwa. Ngiyabonga ngethuba.